Lena-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-35 season 1. Ayi, kubuka ngathi Mkhombe Plaza lento yakho bafuna obuhle. Kodwa-ke ngibona ngathi useza nganeno manje, okusho khona ukuthi usewumuntu obuyayo vele. Mina ngibona nje kufanele lokho siqhubeka nokumbheka ngoba phela kuyacaca ukuthi uphephile la kakhona. Umqapheli njengoba besendleleni yothu ngathi unobuhle ephethe ucingo lukaMphikeleli. Mqapheli, uzwile ukuthi ubhuti omdala uthena ngithi manje ke angeke sikwazi ukweqa izwi lakhe. Thina sisale sesifika kuyena mathupha udade simbone ukuthi uphephile yini ukuze sizokwazi ukuya nesiqiniseko sokuthi uphephile ngempela. Ngoba hleze sothi siyamyeka avelelwe inkinga endleleni ebuyayo njengobusho nje nawe ukuthi uza nganeno. Nawe uyazi ukuthi labo zondi baxajelwa amakhanda bangenza noma yini mabengatholi ithutshana. Okunye-ke futhi buka nje besingenza kusale sekuba lula nakuyena unobuhle ukubuya ngezinyawo ezilula ngoba ubezovela sale sebuya nathi khona manje nje. Umphikelela eshe eqhubeka nokushayela imoto. Mana-ke webhuti, mhlawumbe mina ungakuzwa kahle la. Mawuthi manje asikwazi ukweqa izwi likabhuti, uqonda ukuthini kahle kahle mnewethu? Tshela mina bhuti, uqonda ukuthini ngempela? Kanti usawubaba wethu uBhekumusa. Maye ubaba kwena ngikhiphe mina ngazi ukuthi ungumfowethu, indaba yokuthi asisakwazi ukumphikisa gedeke kuyona. Angamsani sidalo mina naye. Umqapheli ngezwe liphezulu. Yazi usho kwashoda nje kancane ukuthi usho kahle. Ungumfowethu omdala. Akayena nje umfowethu kuphela. Uyena umuntu lapha ekhaya oyinhloko osiqaphe njengobaba nomama. Ngakho-ke musu ufuna ukusebenzisa lenkani yakhe ebolile noma singekho isidingo. Vala lo mlomo wakho usiqhubeka nokuyofuna unobuhle manje. Umphikeleli ngokunenga. Aphendule into engazwakala umqapheli. Kubonakale ngomlomo nje nangezwi ukuthi uyakhuluma kodwa akukhulumayo akuzwakali ukuthi uthini. Kukwadlamini emini nje ilanga liphumile kodwa lokho kungashisi kakhulu okwenza ukuthi ukwazi ukuhlala nje kulona lingazweli kangako. Kuyaleli salukazi uManjomane unina kaSakhile ukuba amkhela amanzi okuphuza njengoba babehleli benebe lapha esicephini belinganisene. Nebala asukuma uManjomane abuye nawo amanzi. Athi uphakamisa amehlo nezandla ugogo ngenhloso yokwemukela amanzi, aqaphela ukuthi uManjomane ujuluka lokho okuconsitha ukuthuka. Kummangaze nje lokho akubonayo ukuthi ngabe kudalwa yini ngokusheshsha okungaka ngoba phela emthume yokho amanzi ubengenalutho. Awu kodwa mntanami sekwenze njani ke manje? Wasujuluka kanjena sekwenze njani manje futhi? Isalukazi sisukume esicephini njengoba uManjomane wavele wajama nje wama khona lapho ethule engakhulumi. Okwahlula noma isalukazi sesimbiza ngegama kaningana luthi impendulo kuManjomane. Indlela akathule ngayo ugqolozela esikhaleni samuntu ohanjelwe ingqondo. Iyithukuthuku zilokhu zehle njalo. Awu kodwa Nkosi yami, sekwenze njani futhi manje? Sengizogulela wena kade nje lokhu ukugula sikuqaphe kuSakhile. Isalukazi sizama ukumhlalisa phansi namanzi sesiwathathile manje esandleni kuManjomane. Abika ihlaba elimhlaba kabuhlungu ngasenhlizweni sasibhoba uManjomane. Ethe samangazwe lokho ugogo amane aqimleke phansi uManjomane athule do. Cichimpi, phuthuma bo. Nakho ngizofelwa ingane yami. Isalukazi simemeza ngelikhulu izwi leli nomoya sewuphezulu manje ngenxa yokwethuka kongazi ukuthi leli hlabe belibekwa uManjomane belimthatha na. Sesimthela ngamanzi manje isalukazi uManjomane njengoba esewumfunzana lapha phansi esicephini. Aphume ngokusheshsha uCetshimpi endlini ezenjalo ngejubane emva kokuthi abone udade wabo elele edendelezile phansi ngenkathi ephuma endlini. Ma, sekwenze njani futhi manje dadewethu? uCetshimpi ebuza eshe ephuthaza udade wabe esihlathini nasentanyeni ngenhloso yokuzwa ukuthi usaphefumula na. Simane sikhale kakhulu-ke manje isalukazi singakaphendule nokuphendula kuCetshimpi emva kokuba simbone ethinta uManjomane entanyeni nokuyilapho nje okwavele kwaphela amathemba khona. Njengoba wathi uma ngabe emthinta uCetshimpi udade wabo
waqaphela ukuthi akaphefumuli isidalo. Kanjalo futhi nokushaya kwenhliziyo akuzwakali nje nakancane. Sikhala isililo manje salukazi. Sidame sesibhonqa nje khona lana emzimbeni kaManjomane ngethemba lokuthi angahla avuke siwunyakazisa. Edame ezama ukusibamba isalukazi ucijimpa ukuthi singazingcolisi ngenhlabathi phansi njengoba sidame sinyakazisa uManjomane nje. Ngoba Sakhile ucijimpi ememeza ngezwe eliphezulu. Malume unqoba ephumela weni lakhe noSakhile ebikela kumalume wakhe nokuyilapho nje afika athuka khona ebona ugogo wakhe esezicitshana ukukhala phezulu komzimba kaManjomane. Uphi pho uSakhile? Weza wedwa? Ucijimpi ngezwe elinomunyu ebuza nakuye sezicwebe emehleni izinyembezi. Angimazi malume, lokhu ngivukile nje akekho futhi akashongo nokuthi uyaphi. Unqoba esakhungathekile ngalesima esibona phambi kwakhe. Kusenjalo kuqhamuka inyanga umehle mamba kuwo lo mnyango. Afika guqe phansi duze nomzimba kaManjomane engasabingelelanga nokubingelela. Akhuleke ngamandla egqoka umNazaretha. Kumthuse nje ucijimpi lokho akubonayo njengoba wayimazi njengomuntu oyinyanga umehle mamba futhi osebenzisa imithi. Athune angasho lutho. Kube yiyo nje imibuzo enqubuzana kuye ngaphakathi ngakubonayo. Yize kunjalo libuye kuyithemba kancane ukuthi hlezi impilo kadadewabo isengahlengeka. Noma kungithusa ke lokho kwenzeka la. Kodwa yazi ngizizwa nginethemba lokuthi mhlawumbe udadewethu zikhona izabe isangenziwa nje ukusaphile ngoba ubengeke umehle mamba asuke esigodlweni sakhe yonke le ndlela ukuzokhulekela umuntu ovela usethule. Ucijimpi ekhuluma ngenhliziyo ngaleyo nkathi seyijuluka imanzi inyanga njengoba ikhuleka. Isalukazi silokhu sibalise njalo ngomntanaso. Emkhulekeni wenyanga athuka ucijimpi uma ngabe ezwe lethi, "Nani bantu abadala, siyanxusa ukuthi ningezi ngolaka ngalendlela. Musani phela ukuvumela bahambe bobabili pho abantwana, umame kanye nomntwana wakhe, asisho ukuthi akube khona ohambayo. Ukunalokho vikani impi esivele isihlasele besinde bobabili abantwana, bengafeli umkhokha wasendulo, bayaniswa, bazonilungisela zonke izimfanelo zakhona." Inyanga ngenkathi ikhuleka